Jabula, jabula. Ubaba washona ngifuna ugrade 2, itoho laphela kumama. Saqala sawubona umhlaba, itoho laphela kumama. Like, it does work. Let Jabula. me just ask this guy. Skri, skri. What up, bro? Hayibo, what up? Yeah, okay, let's just cut to the chase. Where can I find Dudu Mkhize cycle? Hey baba, ikhuluma isiZulu ukhuluma nami, angizwa into ekhulumayo. Okay. Ngingawutholaphi uDudu Mkhize cycle? Oh, Dudu Mkhize umgwaqo. Yes, please. Hayi yabo mjida, munyuka nje la uthi usuyafika khona isekle laphayana, uzobe usuthi left, uDudu Mkhize wonke lo. Okay, thanks, bro. Highly appreciate it. Imali. Awuhlali ngala? Ah, no, I'm from Auckland Park. Oh, lezi zasabhabhini. Ufunani pho la kaMakhutha? I'm just here for my girl. Okay. Fusek, okay. Fusek. Letha la lo phone. Letha la lo phone. But Hey. Eh, letha lo phone ngomjwayela kabona. Ne? Skri skri wena le lokishini. This is my new iPhone. Can I at least take a picture and then you just like Eh, see what ngisakhuluma isiZulu ukhuluma nami wena. Okay, le phone yami intsha sha. Ngiyacela ke noma ngishaya isithombe si1. Eh, ungaqali wenza into ezifani ke mfana wami. One. Ngizokushayisa one photo. Okay. Ukuzama into ezifani uzobona. One. Shesha man, shesha. Okay. Fusek, letha. Can you just upload it and just tag me? I'm young screw. Young screw and Fusek. Angazi ngibona umjiso nesise singawugijima kanje. Hey mfethu, lo mjito wangale ku one. Ummese omngaka. Hayi mfethu. What up, bros? Did you know this chubby guy who just passed fast? Like, he just took my phone. Mina ngisizwe isingisi mina mfethu bani manje futhi lona. A guy omkhulu okade gijima uthathile i-iPhone yami. Oh, lo mjita lo omkhulu nje. Ah, simbonile lo mjita udlule egijima engala. Futhi ngeke usamfica. Ah, guys, like uhlala kuphi? Ah, yazini uzomfica mfethu lo mjita vele akwazi ukugijima lo mjita lo. Yeah. Kodwa manje yazi thina zomphazamisa ilamateki. Wona zomphazamisa mfethu. Ah, guys, these are my new Yazi. Jordans. Mawufuna ukufica lo mjita lo kumula lamateki sokubekela wona mfethu. Vele sikanje uzosifica sihleli la. Ah, bros. Umjahe kahle ngenyawo ngeke umfice mfethu uma ngathi ugijima ngalamateki. Hey, guys, highly appreciate it. Let me just try and find it. Noma ngakuzwa ukuthi Yazini uthini. sikhashane bra. Wena rasta, ngiyakuthanda. Uthi wanguthi face yakho ifana lechina.